Sanibonani, sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakatho No TV Mqobe Channel. Sacela uchofe ibhathini elibhala ukuthi subscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kwi-channel yakho ethanda kakhulu iNyakatho No TV. Wenze sure ukuthi futhi uchofa ne-notification bell elapha uma ususubscribe-ile, uchofe le bell yakhona ukuze masifaka amavidiyo uzoba ngowokuqala ukuthola amavidiyo. Bafowethu, nginiphathele iy'ndaba ey'shube kakhulu. UKhuzani umfokaMpungose segcwele ividiyo yakhe lapha ey'nkundleni zokuxhumana etalabha uBig Zulu umfokanene, njengoba bafowethu nazi ukuthi usasenesibhicongo lesi sokuxabana kaBig Zulu noDumi Nkositadi. Manje-ke uKhuzani umfoka Mpungose ubeselingisela uBig Zulu ethi yonke into ingawe, yonke into ufuna ukuthi ibe ngawe. Yebo, leyo nto leyo bafowethu, kodwa ngiyidedeleke ividiyo niyibonele nina mathupha. Okwenyu ukukhomenta lapha kuma-comment section, nisho ukuthi lento eyenziwa uKhuzani iyahlekisa noma i-serious. Ngiyabonga bafowethu. Angikuba yonke le nto imile nje ngawe wedwa wedwa nje. Yonke into ime ngawe, yonke into ime ngawe, yonke into ime ngawe. Ima wo, I'm Dumi, I'm Dumi, I'm Dumi. In Jesus' name. Guys, I'm sorry to say that. Attack, attack. Angikuba yonke le nto imile nje ngawe wedwa wedwa nje.